Ya ngiyanibingelele inkundleni zokuxhumana ubaba uMkhwanazi uprofessor uMkhwanazi webandla leMight Vision lona ngithi angibingelele kimi nonke enizobuka le clip le sila ubhuti wethu lana ke eStenga namhlanje na endaweni yaseLloyd eNtshawini. Ubhuti wethu uqalile emini ngo-10 uzoziyophela ngesonto. Ngiyacela ke ukuthi bonke abebeqhubeka besilandele besibheke einkundleni zokuxhumana. Ngiyacela ukudlulisa nalomlayezo kwabaseSwazini, sisakhuluma ngeSouth Africa yodwa. NabaseSwazini siyatholakala nabo YouTube nabo TikTok. Ngiyacela ukuthi beqhubeke besilandele iMight Vision iubambelela ukuthi ka-2025 eStenga. So ngithi nje angibingelele, sisaqhubeka ke nenkonzo yethu. Uma ufisa ukuxhumana neMight Vision noma nokulandela iMight Vision, zikhona inamba ozoyithola lapho kubafana bami abakhona oMalema. Nakimi ungayithola ethi 0736047130. Ungangifonela usho uma ufuna ukuba kanye nathi, sizokulayela ukuthi ihamba kanjani. uNkulunkulu ke aneze kahle kulamaholidi kwabangayanga einkonzweni zabo kwabayile. uNkulunkulu ngiyacela bagcine yibani nathi ke sisaqhuba lenkonzo yethu ka Good Friday. uNkulunkulu alilonde. Amen.